No, awukhulumi nami kanjalo. Ngikhulume nawe kanjani? Nami kanjalo. No, tell me ngikhulume nawe Abantu bami laba ne. I don't know. Kwazi wena Abantu bami laba. kwazi wena. Bekagula umntanethu ngihamba nawe ibhedlela ngihamba nawe ngigijima la sehla seyinyuka. Makuthatha sekuzovela istori ukuthi lo mntana kwale Benten yakho le. Yini lento ongenza yona mari wena? Wongazanga kimi sazokhuluma sithu. Kingwana mang oyisingwana. No se uzomsupport umntwana, uzomsupport. Ungisondele nje uzokubisela amaphoyisa. Ungazolwa la kithi kukithi la. La kukithi. Anyeke uzolwela la kithi. Sinomntwana mina nawe. Uyangizwa ukuthi ngithini? Nangu seyavela lo baba lo. Sekukhulunywa ukuthi umntwana ngowakhe in. Kumele mina ngiphatheke kanjani? Manje senifuna ukwazi inkinga zami. Ngifuna ukwazi inkinga zami. Ngize ngithole nje ukuthi umntwana kusowami, uzongithola kahle mina. Thengithona utakwa insango. Utakwa insango. Mina Umntwana wami la. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got of today, and that's exactly about Josie Pascal Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to email us on josiepascal.co.za. So guys, today ke na le bo my brother mona, batla go jotsa hantlante why ba le mona ebile wa ya ba ngoletse. Motho moholo le kae? Ke teng ka mama. Le nna ke teng my brother, ke kopa fela go jotsa di viewers tsa Josie Pascal ukuthi why o spalele lana today. Any kama ubani? Ngipalele mama ngoba nginenkinga nosise ngizwana ebengizwana naye sinomntwana manje sekuvele indaba engazazi kahle lo mfana lo ubathi igama lakhe usithe nentombazana unombuso ebengizwana naye ngingazi ukuthi kunomntwana nayo ngangikhaphe ibhedlela ipregnant manje sekuzwakala ukuthi umntana lo mfana lo mbheke nje lo mfana lo mncane kanjani Maka ke go ska mokhomba motho mono ngiyambona ukuthi mncane naye akena cala lapha ngithi siyakwatisa lento kunini ngisupporta lo mntana ngisupporte lo mntana lo from isisu yena uzovela manje angitshela ukuthi usupport umntana wami for 3 years yini 3 years abuthi wena ngwana o mtsiba ile ngwana wa umanga lebitso kopa tse di viewers sa rona lebitso la homa Igama lami nguSithembiso ngwakwaZulu isibongo. Oh so maradona noSithembiso so wena bhuti wami lo mntana lo njengoba ubhuti athi ngikubheka ukuthi umncane kangakanani ene yena kudala supporta lo mntana lona inani I wanna ask wena kuwani ukuthi wena lo mntana lo umazi kumntana akho noma kumntana kaBhuti Lo mntana lo owami sengina 3 years ngimondla like ukhulela umama coach omntana akho ngifuna ukuthi uyazisa ama viewers wethu umama coach wakho umama akho uthe wami as in like siswami benge ngize ngiqalise nokumondla if bengazi ukuthi akusiwami understand so manje nanga ubhuti uyafika uzongidelela la you understand ene manje mina ngiyakutshela ukuthi lo mntwana lo owami if ukuthi kanjani umama umntwana naye singamsondeza eduze maybe ngasitshela into engconywana izinto ezinjalo but bhuti wami wena awuzukungidelela ngale liqela ngokhombana batho babaholo ha solwana lona re tlotsa mayanga if liqelwana kopa re stopping mo re tlweleng show ke ska hlola qhubeka ka show because of if intel khombana so letso umsebenzi wako be hard phone okay so wena motho molo mama ngwana o itse ngwana o ke ngwana hao ekudala sizawuzwa ngithi from naselokushini kuyaziwa lo ntombazane ngijole naye ingakabi pregnant azaba pregnant ngikhaphe ibhedlela nalomntana usihluphe nokusihlupha futhi uyavela lo uzongitshela ngoba thina sinithole la ikasi andikasi lenu nonke ikawuthi ikasi lakhe na usibali masifika la wena sukulandela phya usibali naye qhamuka la so beningazi kanjani for 3 years lokezele lento iyenzakala la ikasi angimazi lo uyavela lo mfana lo angazi bathi ubuya phi ngizwa manje nami lento iyangithusa nokungithusa So umama holona kaofela o re ngwana o umntana wenu ni two Leona le tseba ni supporta umntana onazi ukuthi umntana wenu ni two awusi stepfather nawe awuthatha ukuthi uyi stepfather umntana njoba ngimondla umntana ene kulokho angijiki sengingezwe ngomama akhe kumntwana ukuthi cause ekugcineni uyena umuntu owaziyo ukuthi ikahle baba umntwana ubani if ever mina nobhuti sizobanga indaba umntwana ene mani iceda lana nifuna ukukhombana nilwisana yini lele bani namo lilithu maka lebona ousi waledlala sisukusupport umntwana kudlale sisi njoba ngokutshela ukuthi ngigijima ibhedlela egula lo mntana lo umuntu azokuvelela azokutshela nge3 years yini 3 years wena umntana makasuka gula bosuku kuphi bengisuke ngikhona ngumuntu ophila ngokusiphandela siswami ngiyangithola so since ngiphanda ngenza sure ukuthi yonke into engiyitholayo ngishare nalomntwana lo you understand so ungowami la futhi sisuhlala khona la okay ha re kene yakakupa manje igirlfriend yenu ayinazinja mara ngithe ngisho ukuthi ngiyacela bra masifika lapha mfana lo moya ophakeme because of balwa boyithuso banceda kanjani
Jehova. Yo. Motho o moholo re kena, I know. Ke kopa re theoseng moya. Ejaratini la. Singambelela ngapha ngoba ngisuke ngikwenzele enye into mfana wami. Yazi. Abuti. Ngikwatile Re tlo stopa show phela. Ngikwatile mfana. A re qaleng ka mo re kokotang ka o sis. Koko. Koko. Ena o butsi wa seba. Koko. Sis Nombuso. Ke Nombuso. Ke moeledisi. My sis kunjani? Oh, who you sis Nombuso? And then kwenzakalani namakhamera? Motho o molone ke kopa re bue ka montle kopa tshwarelo ke a tseba re tlile ka di-camera mara ne kopa fela re bue o tlo kgona ho understand Namakhamera ke lakithi. bengicela ngisiyaxolisa ithi sisuke ke simele esayidini sikuhloniphe uvele nje ngaphandle ngiyacela muntu omdala siyaxolisa ukuza endleleni ehambayo uyobambisa hayi kanye Hawu. Umuntu asaphote kanje. abuti wait Mayisisi le kae o Sinombuso Ngiyaphila wena? ya ne ke kopa re etswe motho o moholo please a ke ra ke batlo emela pela o tla bo uwiswe le ke dibatla ka monana Namakhamera phela ngimangele ukuthi kwenzakalani namakhamera. that's why ngisho ukuthi ngiyaxolisa ngama-camera wena mayisisi sisi wami ngize ya right lovers emiphela abuti ngize nabo bhuti and njengoba ngize nabo bhuti angazi ukuthi uyabazi ubhuti nobhuti Ya ngiyabazi. ubazelaphi Hey. So wazi uyayibumba nokuyibumba khuluma sisi. ubazelaphi mayisisi Shut up wena. ke kopa re tleleng ka mo fela re meshapo ke kopa re atumele ngantle batho ba baholo ya so ke batla go fela nje re circulate ya kopa o emele ka mo please mayisisi ke kopa o ntlele ka mo isengampe ke kopa o ntlele ka mo so ya motho o moholo o re motho ha o ke Maratona Meya uMarathon muntu wami. abuti yena Usay ibenten lami. Yini Ibenten lami. so boy two kanje nale bana le bona Yo hayi ningifuna indaba kanti nizela indaba la. Hani mayisisi asukufuna indaba wena ke abantwana ingenaphi indaba yabantwana? ya ngoba size ngayo ngithi mayisisi lana indaba abantwana No, ucela ungibuza nge-relationship yami and then indaba yabantwana ingena kuphi? abuti ho etsahala nkopa o jotse o uso wa rongoletse Nombuso. Bekagula umntanethu ngihamba nawe ibhedlela ngihamba nawe ngigijima la sehla seyinyuka. Makuthatha sekuzovela istory ukuthi lo mntana kwale benteni yakho le. Yini lento ongenza yona mari wena? Wongazanga kimi sazokhuluma sithu. Waye manje ungizela namakhamera. Uyabo ukuthi angirespect. Waye uza kithi namakhamera ungizela nabantu engabazi. Wongizela nabantu engabazi. Ngenza into engicabangile. Wongazanga sazokhuluma sithu. Waye ungazanga sokhuluma sithu. sisi bawufuna ukuthi makezani ikhulume nithi Asikhulume sithu angangizeli nabantu. Okay kuzosolva ngani ukuza nabantu? kuzosolva ukuthi re tlotse ba nnete go ngwana ke ngwana mang between Maratona le ntho abuti jotsa go Sisi njoba ngila Nombuso ngilethiwe mina you understand and uyazi ekupheleni kosuku ukuthi sinomntwana mina nawe uyangizwa ukuthi ngithini nangu seyavela lo baba lo sekukhulunywa ukuthi umntwana ngowakhe in kumele mina ngiphatheke kanjani or kumele ngireact kanjani Mara hlanganiseni ngithi. nihlanganise ini sisi thina Uyazi hlanganiseni. nihlanganise ini Eyamnayo. ngondlela umntwana lo muntu okungowami Akumelanga nize nazi. Manje senifuna ukwazi inkinga zami. Nifuna ukwazi inkinga zami. Wena ubaletheleni labantu la. Shuthi akusile show. Shuthi kushutha li show indaba kasebe ngeke ivele mosi. Ubaletheleni labantu lana. Uyazelaphi indaba kase? Ngifuna bakubone. Ngijwayeza ngabantu ngibukisa ngabantu. Khona manje kumele ngibukwe abantu ngisendleleni sisi ngiyahamba mina. Ngiluze imali ngalo mntwana. Ngiluze imali. Mana Maratona. Come on, grow up. so now uluzi nami ngiluzile ngiyamondla lo mntwana so mayisisi wena njengoba nje usigezele nje umuhle kanje kushuthi wena untsori bani nabakawufela bana ke ngwana bona because of athi No, awukhulumi nami kanjalo. ngikhulume nawe kanjani Nami kanjalo. no tell me ngikhulume nawe Abantu bami laba ne. I don't know kwazi wena Abantu bami laba. kwazi wena ke Abantu bami laba. Kwazi wena. Yeah, abantu bami laba. awusuthi ba wena mara wena ifikile batho ba why udlala ka bona sontsori ngwana jwetsa ba buthi ngwana Indaba yomntwana ayingeni. iyangena sisi Indaba yomntwana. sila angebhathi ke sila sijozi bicycle ngendaba umntana sazi ukuthi senza njani ke Yo, ngifakela istress yazi. Tshela babuthi. Ngiyahamba. Siyabona. Ngiyahamba. Nomntana ugogo wami uzowashona nje azuthi umntana wami kanti awazi nokuthi okwabani umntwana.
Wakabani umntana usho ukuthi nje umntana kabobhuti nje oyi1 nje kibontate mos. Uyazi mina nawe siphuma kuphi? Niphuma phi? Siphuma kude kabi. Ngiphuma kude kabi no Maradona. Ngiphuma imali yami angifuni ukutshela ngize ngithole nje ukuthi umntwana kuso wami uzongithola kahle mina. Ngwana kwama ngakho nje uthenini. Hayi ngishilo ngathi ngifuna indaba serious Ya ngoba ngisebenza ngeindaba vele. Indaba kaMampela. Nice. Sizele zona. Kihle idaba tse. Yazini ngiyeng entertain le nonsense. Anyang entertain le nonsense. Nonsense akusinto. Uzomsupport lo mntwana. Uzomsupport lo mntwana. Kumele La sekuzovela lo mfana lo buka kuncane kanjani lo. Uright ayingithoni utakwa insango. Utakwa insango. Mina Mntanami la. nawe. Na wena support umntanakho uthe uzomsupporta ke naye. Sisi umntana kabani. Na ngicela niphumeni lapha angithi indaba ezami. Ene uyageza uyakuphi? Umnjengoba ugezile uklini uyobambisa abanye abo baba. No. Angikhulumi nawe. Awumkhombuse sona. Awumkhombuse kanje. Uyangihlonipha. Yesis ngicela ulungisa indaba omntwana. Uzosiqhubeka umsupport umntwana. DNA ngiyakutshela. Sasa kuma DNA. DNA not okusala uzomsupport umntwana. Owami uthe uyangispoiler. Yeah. Ngono ngoba uyangazi wena. Ukuthiwa uyakuspoil ufunani kumayicala. Umntanakhe akasupport umntanakhe. Nose uyamsupport wakhe ngithi uzwana nami. Kingwana mangu awusingwana. Nose uzomsupport umntwana. Uzomsupporta ungisondele nje uzokubisela amaphoyisa. Ukuyobatshela ukuthi uyangishaya. Uke wakushaya. Uyashayana futhi. Sathi wena kudala nalo muntu. Ngisupport ngibhekene nomntana. Ufunani emalini yakhe. Ukusupport umntwana hlukana noSithe Kuko wakho wenza wakho umntwana wena. Bheka ahlukane naye kanjani? Akasupport umntwana that's it. Understand. Why uzama ukungimisa? Ayike into engimisela yona. Kuphela umusulwela umntana onobabakhe. Mina ngiyavela manje. Naku kuyavela manje. Naku ufike bakho ngikuza ngabo. That's why umntana nabadokotela bebayesho. Hawu. Abangishaye. Hayi niyama ke. Nje uhambile nje athi umntana uTho wami. Okusalayo uzomsupporta lo mntwana. Asingayenzi Uzomsupporta okusalayo. Ngase kumatheni. Yena usupportelwa. Hayi asupporta ngwa. Owakhe. Yeah, nose uyamsupporta. Nose Una boyfriend engakhi sisi njengoba. Uthe manje bengithi ngiyaphuma ngemoli. Ungazolwa lakithi kukithi la kukithi anyeke uzolwela lakithi. Lamantwana kanje wena. Wakwazi support umntwana wena. Please. My sis ke. Ithi sibanga kubangela umsindo umntana kabana ke sikhulume njengabantu. Indwana nomntwana. Asenze njani? Asiphume nje endabeni. Maka wena wawudlala ngamadoda. No. Ufuna ukuthi baba support. Uthe ngiyamthanda. Yeah. Uthe kokuqala uyangipha imali. uMaradona akafuni ukungipha imali uhlalela insango. You understand? So ufuna ukuhlala endlini ene mina ngithanda ukuphuma ngumuntu othanda ukuphuma enusithe uyangipha imali. Wo Ngiyabhatalisa mina ngiyakutshela. Uzebhatala yabona ngase ngatho saya kuma DNA. Ngiyastopa nje manje. Sisile sekuma DNA test. So kuma DNA. Ngiyakutshela lamadoda ukuthi support O2 from Touré. Ngibatshela ngemali ubani ostinchi uMaradona ustinchi. Maka sisi wena uyenza ubufebe. Ustinchi. Uyenza ubufebe wena ke. Imali yakhe mara ugibela bani. Melazi ukuthi ngiyageza. Melazi ukuthi inzipho ziyayenzwa. Akaba support ba stop. Usawuyangipha imali. Wo bathi babahulu wo. Bheka yini? Uright okusala uyangipha imali. Yasebenza wena. Uyasebenza wanga esikolweni. Wena esikolweni wena uqeda isikolo wena. It's fine. I guess too late guys. Thawusang moya. My sis uyenza ukuthi lababhuti balwe. Uyenza ukuthi kulwiwe la. Manje ufunani namakhamera lakithi? Ufunani? Wangazanga kimsa uzokhuluma. Sikhulumani. Ngijwala kabi kumele sekuma DNA ngiyakutshela. Yona nombuso wangijwayela kabi. My sis wo. Bathungu.
Cela nihambeni lakithi. Cela nihambeni lakithi please. Ngiyanicela Ngisho right like that. nizongimoshela lana, nizongimoshela. Wena uzomsapota lo mntwana Oh, my brother, oh. Ndikazi. Lento le is awusimamela my sis lalela sifuna kwenziwa ama DNA la Yini manje sizolungisa asenze ama DNA i-DNA iyafuna uzobona umtholaphi. Uzobona umtholaphi lo mntwana ngeke usomthola. Uzobona Uyinjakabo. Wangafundisa kubathini. awusi Akwazi ukuthi kokuqala ngicela niphumeni lakithi. Awashiye noSen. uyahlanya enhloko. Ngithi uzombona lo mntwana umtholaphi. Ngithi uzobona lo mntwana umtholaphi. my brother let us move Right, okusalayo mina noSen sizothandana. baba asisuke it's fine Yenza omunye umntwana. it's cool it's fine so yenza ama DNA my sis wena wrong wena ustout Ushayele Ben 10 ngepenti wena. let's go baba don't worry i-DNA nice Hayi sisi ngikwatile sehayi ku DNA fine ngiyacela. so yenza i-DNA usile lo sisi baba usile Yeah, mangaya ku DNA. yeah wait king guys ke a tshepa la bona gai re tlile ka uso ntse re bana ke ngwana mama ke ngwana mama no re tsetsa lerata ha ba tlile gore abuti a tseba ngwana kwa yo ga se ngwana ae abuti sa le ntsa a supporta ngwana wait king a supporta ngwana for na kwetele so ha o sa tsebala go ngwana kwa abuti marathon or ke ngwana mang so ke a tshepa le wena mo hae ha e bona le motho and ha o sure ngwana ke ngwana ha o jwang ska le bala fela gore emailela ko josepascop.co.za ke a le rata kaofela guys I'll see you in the next episode ke tlo make sure abuti ga mo thusa ka di DNA ke tlo make sure le Josepascop go etsa mosebetsi wa rona yes baby